Kuyintokozo ukuthi uyaphila, uNkulunkulu mayeke kubusise la ukhona khona. Kama uphasa oningi dabo lamaphupho. Uvanitha uthi sawubona pastor. Kushona uphupha la uthanyela phambi kwendlu ngaphandle kushona. So uphupha uthanyela indlu noma uphupha uthanyela igceke kucishe kufanana. Kufana nophupha uthanyela uthanyela ngomthanyelo lo unesibambo. Nophupha uthanyela nomthanyelo wesandla nje ugobama uthanyela ngawasemakhaya. Into eyodwa. So umuntu akangeke umuntu abuze ukuthi kushona uphupha uthanyela ngomthanyelo lo nesibambo nomthanyelo uyafanana. Nokumopha umopha nokuthanyela kuyafana because the aim yokuthanyela ne-aim yokumopha is to get rid of izibi, is to get rid of any rubbish in the house or outside the house, ayibona. So kuyafanana-ke senzela ukuthi kungabe sekuba khona ukuthi athi mina ngiphuphe ngimopha, yabo. Ukumopha into eyenzeka emalokishini kakhulu futhi yenzeka kubantu abakhonkile ezindlini zabo, but umuntu ongakhonkanga most of the time uyathanyela, yabona. But the aim yokuthanyela, the aim yokumopha is to get rid of izibi ey'suke zisendlini noma ey'suke zisegcekeni, yabona. So ukuphupha uthanyela igceke lolu uphawu usithatha njengoluhle ngoba kwabanye noma isikhathi esiningi lelulu uchaze mhlawumbe isikhathi esihle suke siza. Kwabanye sokuzoba nomcimbi, sokuzoba nomgubho othile, sokuzoba ukubungaza okuzobalethela mhlawumbe injabulo, yabona, esikhathini esizayo. 2, uma uphupha uthanyela igceke uPaul ngabili uchaza ukuthi uNkulunkulu mhlawumbe ukunikeza umzuzu wokuthi ukuzingcwelisa wena, uzikhulule futhi uzihlanze mhlawumbe izono, uphinde uhlukane nezenzo mhlawumbe ezimbi ey'ngcolisa impilo yakho, yabona. Okwesithathu futhi kuyenzeka uma uphupha uthanyela igceke singaphinde silibuke njengoPaul usho ukuthi wena usunamandla noma unamasu nesibindi futhi kungenzeka uzokwenza imizamo yokususa mhlawumbe singathi ukukhuculula noma yokuqeda isiqalekiso esithile esikuhluphayo, isigulo noma iyigadlo-ke noma ukungcola noma ubuthakathaka obukukhungethe. Uphinde mhlawumbe uthathe lexesha lokuhlela kabusha impilo yakho noma yomndeni wakho, yabona. 4, uma uthanyela igceke omunye kungasho ukuthi mhlawumbe lowo muntu kumele athandaze ngamandla noma athole usizo labelaphi noma abaprofethi ukuze azokwazi ukuxosha imimoya emibi neyigadlo esuke zigcwele mhlawumbe emzini walowo muntu loyo noma mhlawumbe emndenini wakho, yabona. 5, komunye uma uphupha ethanyela igceke kuye mhlawumbe kungasho ukuthi lowo muntu usuke zama ukuxosha noma uqeda noma ukhipha isitha noma umuntu ongalungile empilweni, yabo, yakho noma lo muntu osuke uzama ukumxosha ukumkhipha osemndenini wakho ongalungile, yabona. Siyabonga-ke besibheka ngendaba lokuthanyela igceke ukuthi ngasho ukuthini ngophupha ngathi uyathanyela igceke. Kwabanye into enhle ngoba kuyathanyelwa uma kuza umcimbi, kuzoba nomcimbi, kuzoba nento enhle ekhaya, kuyathanyelwa amabala. So kungenzeka kukhona ukuhle okuzayo noma-ke ukuchaza lokuchaza